bamba nayo imfihlo ngikuphi imfihlo. Yazi mawujwayele ukulokhuza ukulokhunja ugcina ungalokhuzanga, ugcina ungalokhunganga uma ngabe uphika nelento. Yabo uma uphika nenakhunja ugcina unganakhunjekanga ilento. Sanibona niyaphila. Welokhuza nansi indaba la. Kunabantu abanokuyitshela ukuthi uma ngase bebe sesigabeni esithile sempilo bayoshintsha. Kanti khulileka nje ngeke uzushintshe uma uba kuleso sigaba. You will be more of who you are. Phela nje leso sigaba sok-expose ukuthi wena unhloboni yomuntu. It won't make you any better. You'll be more of who you are. Because uyazi ukuthi empilweni mawuba sesigabeni esithile siyak-expose if you are not ready for it. Siyak-expose. Futhi kumele wazi ukuthi lezi zinto odreama ngazo hayi ukuthi uyoshintsha mase ukuzona noma sewuyizona. Uzoqala ngokushintsha ukuze ufike kuzona. Hayi ukuthi uzoqala ufike kuzona bese uyashintsha akahambi kanjalo. Phela ukushintsha kwakhe ikona okuzoku-attractela lezo zinto nje. So ungacabangi ukuthi mawuba nemali eningi noma uthathe leso sikhundla mhlawumbe you'll be a better version cha uzo-expozeka ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akhasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Angithi iyo lento uthola ukuthi umuntu ucabanga ukuthi mhlazane ngashada noma ngashadelwa kuyoba kanje. Hayibo ayisebenzi kanjalo. Hayi mhlazane nganemali kuyoba kanje. Lutho. Kungani wena mucabanga uhlobo labantu abathile abasesigabeni esithile sempilo khona izinto ezithile abangazenzi. Yabo? Ezenziwa abantu abathile. Ngenxa yokuthini? Hayi ukuthi lempilo le esiphilwa abantu abathile bazoshintsha ngoba nakusebekuyona. Ngeke beze beshintshe bese bekuyona. Bayashintsha ukuze befike kuyona leyo mpilo leyo. Kunezinto abayishiyayo. Bashintshe la esikopho bayishiye lezo zinto. Zigcina ngase resonate nabo lezo zinto. Bese bebayilaba abantu. Uyazi ukuthi khona abantu abahamba ngohlobo oluthile lweemoto. Uthola ukuthi ayidroshwa. Ayikho ingqondo yokudropha imoto. Ayikho ingqondo yokufaka lento la nazi lezi zinto kuthiwa yini leyo amabani sengikhohlwe lezi zinto zenu lezi ishonisa imoto phansi naphezulu. Nokuhambisa imoto izazi ifake ilento ama-rap ihamba izaza yabo yonke lento ingqondo mindset ethile leyo. Uthola ukuthi kunohlobo lwabantu abathile bahamba ngeemoto ezithile uyithola izaza kanjalo noma ihamba ifaka ama-hydraulics kanjalo ihamba ivumi iyehle yenyuka. Ngobani? I-mindset. Ukuze afike la wengeke afike lapha esacabanga njengalo. Indaba uzothini ke? Cha phela into ekuthiwa i-culture. Into ekuthiwa i-culture nje. Yabo? Ingqondo yakhe ne-energy yakhe ayisekho kulezo zinto lezo zokuthi kumele ngibuke nemoto ishona phansi ishona phezulu ihamba izaza ingakwazi ngisho ukujomba ihams. Ayisekho la isikopho lesindlela yokucabanga ishintshile. That is why ekwazi ukuthi abe lapha. Ngeke uhambe nalezi zinto zakho izona wena uye kulolu hlobo lempilo olufunayo. Phela umuntu akuyena lo. Umuntu ilokhu. Beliefs, values, mindset. Yabo? Iyona ke lonto leyo. Eyakha lo muntu ophelele lo owuye. On an egoistic level lento othi uyiyona wena. Leyo illusion leyo ngoba vele impilo i-illusion yonke. Ukuthi uyazikhethela ukuthi yibi illusion wena ofuna ukuyi-experience. Kodwa leyo illusion okuyona kune-illusion ongeke ungene kuyona uma usacabanga ngale ndlela ocabanga ngayo. Uma uke wangena kuleyo illusion noma kuleyo level yempilo usacabanga ngale ndlela ocabanga ngayo wayithola ubhounce khona nje uyofika u-expose ngoba kubona ukuthi wena ubelong la. Ozayibuza umuntu ohamba
ngemoto enjengeyakho noma uhlala kule ndawo le osuzithole usuhlala kuyona nawe, abuze lona ufunani la ngoba akapilongi la. I-mindset yakhe nje usasibangela umsindo ngo-10 ebusuku ngeredo. Leyo ngqondo yalapha elokishini hayi la akapilongi la lo, iyam-expose manje lento. Ngeke ukuthi uma ufika lapha bese uyashintsha, uzoqala ngokushintsha la manje, uzoqala ngokuyeka ukuthatha isikhathi sakho uspende entweni ezi-useless. Uzoqala ngokuyeka lokho, udoom scroll social media, uzoqala ngokuyeka lokho. Uzoqala ngokuyeka ukulandela ama-series nama-soapies angakunikeza isifundo at the end. Uzoqala ngokuyeka lokho. Uzoqala ngokuyeka ukuthi uthi uphumela uthi uyothenga amateku, usufica amateku neskipa neophaqa nani usubona ama-sale into kade ungayiphumela. Uzoqala ngokuyeka uba nama-buying instinct bese umanage imali zakho. Uzoqala ngokuyeka lokho kuyima uwelela ngala, hayi ukuthi uzoqala uwelele ngala bese uyeka lezo zinto. Cha, as much as usazenza ngeke ukwazi ukuwelela ngala, ngoba uma uwelele ngala usenza lezo zinto uzobuya ubuyele ngala. I blew it. Yes, that is why ngithi qala ushintshe i-mindset yakho ngoba ayingeni imithwalo. Ukuze makuthiwa ayingeni imithwalo, ayingeni imithwalo ngobani? Kunemicabango nokuthatha ukubeke nemidlinzo nani okuthiwa akungeni kwi-consciousness. Kwi-consciousness kukhona i-pure awareness. So engashiwo imithwalo physically la, kushiwo imithwalo ewukuthi kunezinto ezingangeni kwa-pure awareness, kwe-higher consciousness zokuthatha ubeka nokucabanga namanangananga nekusasa nezolo. Azingeni lezo zinto. So kungashiwo imithwalo yangempela, kushoni imicabango. So ke nala into engikhuluma ngayo ke azingeni lezo zinto kulolu hlobo lwempilo olufunayo. Yazi nomuntu nje ovele wacabanga ukuthi uyoba yi-leader engcono, wathi ekwi-level, ekwi-entry level yomsebenzi wakhe wawumuntu obheda kabi nje, acabanga ukuthi mase umphathi uyoba umphathi ongcono. Into eyenzakalayo uba more of who he or she was ngesikhathi kwi-entry level, uba more of that, to the point ukuthi omunye ucabanga ukuthi wena uma ngabe usuhola imali ethe virgin uyoqala manje wenza ama-proper financial decision ngoba imali yobisiningi ene. Angani kuyimanje, buka phela nawo ufakazi, awuqalanga wena emsebenzini uhola leyo mali, mhlambe manje isinyuke more than 30% imali yakho, noma isinyuke more than 10 whatever percentage. Liphi pho? Liphi? Uyal-invest, uyal-save, wenzani ngalo? Ayumanidi? Cha, kusafana. Kade hole 15,000 usafana noma ehole 20,000. Kade hole 8,000 usafana namanje usahole 12,000 kusayifanela. Why? I-mindset uhamba nayo. Aboni. Uqala ngokushintsha bese ufika lapho ufuna ukuya khona. Ngeke ukuthi uzoqala ufike lapho bese uyashintsha. Awusho nje. Ucabanga ukuthi khona umfula nje okumele ukuthi uwele bese kuphaphama usukwele kwenye impilo. Uzoyenza lo nto wena. Wena uzoyenza day in day out. You will change your habits day in day out. Mevele khona usuku kwathiwa nje sekuvele kwayikusasa nje. I-linear lento le, i-linear, time is linear like this. Awukwazi ukujumpa nje, hawu sengiyibona sengingala. Uma ujumpe kanjalo wathi hawu ngiyibona on the other side of life, you're gonna go back, because wena awuzange uzudevelope okufunekayo, azange uyinqobe ingqinamba ezifunakalayo ukuze u-experience lolo hlobo lwempilo olufuna ukuli-experience. Yabo nje mina njoba ngilo changes ongoyena, ngisho kungenzeka kushaya ku-reset qale phansi, ngiyazi ngihamba iphi ukuze ngifike la ngikhona ngibe lo changes enguyena, ngiyazi ngenzini. Yabo fana nomuntu oluze imali oyakhe consciously, lowo muntu loyo une-mindset ngisho imali ingalahleka still uzoqala phansi ayenze enye futhi into efanayo nje. Kodwa awubuka lapho I blew it abashiwa abazali nabawinile imali akakwazi ukuphinda yenza. Yabo, you cannot handle the money you have no wisdom to make. You cannot handle it. Yabo, mina I balanced chakras, I did the pranayama, ngase ngithola i-human design chart reading, human design system. Ngase ngiphila yona ke. That is why ngithini, I don't second guess my own decision because I'm trying to live what I preach. Mina le human design ngithamba wenza i-chart reading yakhe, mina ngiyayiphila mina and yangisebenzela futhi.